Uma ezingisho baba ukuthi ngiyashiselwa baba. Yeah. Lokhulumayo ke uBA kodwa abanye bamazi ngoBoot Africa. Okay. Yes baba. I'm original from Eastern Cape kodwa ke sengafudukela ngala eThekwini la sengihlala khona. Yeah. Kumele bakuthi iqiniso silikhulume singabantu. It's just that ke abanye bethu as ama-Africans sinokukhuluma iqiniso ngokuthi mhlambe ngilalele bani othanda wobani ukuze mhlambe nami ngizozwakala mhlambe ukuze nami mhlambe ngizongena mhlambe kuleso space leso kodwa uthola ukuthi ekugcineni kosuku umuntu lento asuke yisho usuke engayisho ngama facts ingoba mhlambe usuke efuna mhlambe ikhona lokuthi mhlambe akhosele naye. But wami ngibhlungu ngendlela abantu abangalimele ngaliqiniso. Ake sikhulume ngalo 9 wasted years abakhuluma ngawo ngesingisi ke. Ezingisho babukhoma ngithi mina I'm from Eastern Cape. Yeah. Ngicela ukuthi ke ngiqale nje Eastern Cape before ngibuyele ngala. But wami sibe no president abawu2 Eastern Cape. Kodwa kumuntu ose Eastern Cape olazi iqiniso okulo live wakho namhlanje. Eastern Cape bhuti wami obaba wami ayikaze ithuthukiswe. Like ngibuze mina abantu bangasekhaya ngithi kwenziwa yini thina abantu base Eastern Cape sigcwale Western Cape sigcwale KwaZulu Natal sigcwale eGoli kodwa kube kuthi Eastern Cape inje. Why opresident bebekade bengaphambili bengazange bawakhe amafemu Eastern Cape bengazange bathuthukise Eastern Cape. Esinye isibonelelo la enzokwenzela sona babukhoma. Mina ezingithi ngisuka Eastern Cape ngisuka edolobheni elibizwa ngokuthi kuQumbu. Kodwa idolobheni esilisebenzisayo iMonfrey. Yeah. Uma usuka eMonfrey babukhomo uya endaweni Eastern Cape ebizwa ngokuthi kusemaceheni. Umuntu okhona la uzongifakazela uma ngithi mina uma usuka eMonfrey uya emaceheni umgwaqo lapha babukhoma ubungekho kade kuwubhuqu olibhedayo ubhuqu lolu ekuthi noma kunetha besazi ukuthi izimoto azihambi. Guess what? Lo mgwaqo babukhoma uze walungiswa ngeterm ka9 years wasted what. Uma ukhona la from emaceheni side lento engiyishoyo uzoyifakazela ukuthi umgwaqo osuka eMonfrey uya esibhedlela esiphithu uze walungiswa ngale minyaka ewu9 ekuthiwa zange kwenziwe lutho. Guess what? Lo mgwaqo loyo babukhomo uye walungiswa la uma usuka nje ku-N2 ubranch uya ngasesiphithu uhamba ufike endaweni lapha eyihlathi. Lo mgwaqo loyo ufike lapho uphele uhambe mhlambe almost mhlambe an hour before uhambe uqhwa again in futhi itiyela. After kukhishwe ubaba umsholozi babukhomo lo mgwaqo loyo awuphindanga waqedelwa even today. La mina babukhomo engizalwa khona kusemakhaya baba. Ngize ngapost ngize ngacomment kwenye video mfowethu ozibiza ngoFlagstaff something he's a yes, probably. Yes ngize ngathi kuyena like kwenye video yakhe ngize ngathi next week ngiye emakhaya ngizoshutha lapha ebabukhomo isikole esakhiwa kulo 9 years engazange kwenziwe lutho ngawo. Ngibuzo like yabo nje ngo-23 December sike saba ne-argument nje enkulu kabi nomalume bami la khona impela nje ubaba umsholozi abamuzwa ngase ngihlisa umoya ngathi okay ngiyanizwa kodwa sengicela ukuthi manje lento singayikhulumi ngokuthi uthanda bani uthandi bani. How many president abasuka la ekhaya babasho ngamagama ngase ngithi mina bahlulwa yini pho ukuthi bakhe lesikole lesi kanje sizindlu zodaka ngathi umuzi womuntu la ezantsi sakhiwe nini leso sikole leso ngicela nje unyaka bawusho unyaka babukhoma kahleka kancane ngase ngithi mina ugesi lo senukhanyisa manje la endaweni ungene ngomuphi unyaka
babukhomo bawusho unyaka. Ngase ngibuza umbuzo owodwa ngathi bekuphethe bani? Bayisholo bona bathi bephethe usibanibani. Ngase ngithi mina pho laba bakithi bahlulwe yini ukuthi benze lento eyenziwe yilo muntu owadla imali ngalendlela ekuzobayidla ngayo. Koze kube yinini kufika umuntu ogqoka isudu noma uhamba ngemoto thizini azokufunza amanga bese nawe uyamkholwa kodwa uhluleke nje wena umuntu omdala nje ukuthi ake ngihlale nje ekhoneni lami ke ngiqhathanise. Iqiniso bakwethu lithi siqanjeliwe amanga ngalwa baba. Kodwa umuntu olaziyo iqiniso uzothi mebuka back asho athi hayi man. Yes, 10 years ago I was living a life. But today impilo ayiphileki babukhoma. Uma sengibuyela ngala. Mina babukhomo ngiwumuntu nami otheme ephuma esikoleni nje wahamba wophanda. Ngiphande kakhulu nje emgwaqweni. Benginomngane nami bengizona naye a few years back. Kade ngamuzwa baba. Ase ngithi mina ngiyakuzwa futhi angifuna ukuphikisa. Mina babukhomo bengidayisa lapha neBreya la emarket ematafuleni lapha. Yeah. Babukhomo we pushing lapha. Babukhomo sasiphila ematafuleni. Ungezwe abantu bethi. Umngane wami ke lona yena ubedayisa ukudla. Ama take away. Lapha na beke kufika izimoto babukhoma from Transnet. Sipaka lapha ezazi ngase station. Mhlambe ukuthi sifuna ama take away awu40, awu30, awu50. Ngase ngimubusela back umngane ngathi ekuseni ngiyakuzwa ukushoya ngikuphikisi kodwa ake sipike reality. During u9 years lo akukhala ngawo. How was your life? How was your business? Washo lo yena ngasho ngolutho. Kathi mina usiyakhuluma ke manje uza kahle kakhulu mfana sondela ke futhi. Now konakele phi ke manje? Yini lesiyonakele ke manje? Uma wena ukhala ngalo wamuntu during iperiod yakhe akwazi ukuthi wena kuphilisa impilo. Kodwa just because isolezwe lithi sorry ukuthi ngibiza igama just because esethi media company ithi usibani balukhomentile wathi usibani balubhalile wathi bese wena uvumelana naye without checking ama facts. Ngithi mina kubantu babukhoma esike sixoxe nabo nje political ngithi singakusho konke sikushoyo. Lokhu ngeke mhlambe komunye kuze kuyenze sense currently. But kunento ehlezi isho baba futhi la akaqalanga manje ubaba lento ukuthi ayisho ngoba naku esefome AMK. Lento baba wayisho la eseseparliament. Wathi njengoba imajority yethu la endlini sabantu abamnyama. Siyesithini masikhuluma nabantu bakithi lapha ngaphandle. Engani sithi sikhulu la kusilela umhlaba, job opportunities whatsoever. Kodwa ke yindaba singahlangani kulendlu as imajority abantu abamnyama na eParliament. Sishintshe lemithetho le ekumele ishintshwe. Ngoba uma sikhuluma nabantu lapha ngaphandle sithini umhlaba this, job opportunities this and that. Kodwa imajority yabantu bakithi ihluleke ukuthi ishintshe nje lemithetho lapha eParliament ngobani yithina abantu esibaningi lapha eParliament. So ngithi again